ngani indaba zomaskande jabula indaba zomaskande ziyojabulisa. Ekhaya ngiphethe umkhuhlane manje yazi ngikhona wemashingi no ngeke ngayibona le yato mashingi hayi ayithishu le yato mfowethu le yato yazi mfowethu ukuthi kuyajabulisa ukuthi yabona mfowethu umuntu obexaye kanje mfowethu ingane mfowethu eziningi lezi zinto ziyadla futhi namakhanda amakhulu ziyadla zinjalo mawudumile nje ngathi mfowethu mawuthi washaya wedlula ihlale sikhona esesilonda sokuthi hey wadlala ingane yakwabani yabona kodwa yabona makukhona sekuqhumukile okuyibhukelisha ufike uqaqe lezo tisha hayi ujabulufe tisha hayi ujabulufe bese usala sohobo inkunzi malanga ungabuzavela ubale yabona ya kabyami hayi futhi uma wengane nje leya ya nje awubonga mama ingane ungasathandani naye ngamngasha nje bese ungadlula nanokuthi lokho kumpumpu wena kunekhandela ukukhulu hayi kwafohla kwayiqeda yonke hayi akasemnandi kahle hayi akamnandi kahle kodwa hayi inkabi yami ngayinaki le yanto into ngathi shu ibhizi nanomsebenzi wenkabi la khona nje aseyisondela insuku ngizoyikhipha idate mhlambe nje kuleli sonto elizoqala ngila inkinga fana ngithi yenkanini sofela khona yenkanini